Namhlanje sikhuluma ngama-slope. Ama-slope saqala ukwabona kwi-algebra, kodwa ke sizozikhumbuza namhlanje ukuthi yini ama-slope. Asidwebe nansi i-y axis yami noma i-f of x axis yami, y equals f of x, bese ke nansi i-x axis yami, dwebe kahle x, bese ke sidweba i-slope sethu. Nasi i-slope sethu. I-slope ke kuphela nje ulayini othinta amaphoyinti amabili, ulayini onamaphoyinti amabili, slope ke leso. Nasi ke i-slope sethu, nanti point lethu lokuqala. Leli point lethu siliqamba sithi u-A kwi-x axis, bese kwi-y axis siliqamba sithi f of a noma function of a, f of x equals mx plus b. I-formula yokuthola ke i-curve noma i-slope leyo, f of x equals mx plus b, i-formula yokuthola i-slope sethu leyo. Seke i-point lethu lokuqala u-a comma f of a, ebese nanti point lethu lesibili u-b, u-b f of b lelo pointi, bese la kwi-y axis kuzoba u-f of b, f of b, ya, bese nala sicacise sisho ukuthi la u-a comma f of a nje bengishilo. Sizofuna ke ukwazi i-curve noma i-slope salomuqa lo sudwebe lana, sibone ukuthi sizophuma nani uma si-apply phela kule formula yethu f of x equals mx plus b. Sizo-apply leyo formula ebese ke sithola i-slope. I-slope, i-formula ye-slope ikhumbulwa ngokuthi rise over run. Lokho kusho ukuthi change in y over change in x, change in y over change in x ufana nokuthi x y2 minus y1 over x2 minus x1, noma i-variable yo-y yokugcina minus i-variable yo-y yokuqala over variable ye-x yokugcina minus variable ye-x yokuqala. Change in y ke lana uzoba uyamazi ukuthi uzoba u change in y. Sizothi lana fb minus fa, ngoba uyabona ukuthi change in y, yabo, ngoba akuyi y axis ethu lama yethu lama point engikhuluma ngawo. So ngathi sizothi ke fb minus fa, change in y loyo, noma rise, ngoba uyanyuka ngithi kwi-y axis, rise ukunyuka, no rise umele ukunyuka kwi-y axis yethu, over change in x, over change in x. U-change in x ke sithe u-run, angithi kuba sithe rise over run, u-run ngoba uya, asithi mhlawumbe uma ugijima, ngithi ugijima endaweni e-flat eqondayo, yikho ke sithi run, rise ngoba uyanyuka, run ngoba uyagijima. U-change in x ke wethu uzoba u b minus a, yabo, kwi-x axis no a no b as ama variables ethu. Nansi ke i-substitution yale formula kade sisebenzisa, ya rise over run noma change in y over change in x, ye slope sethu sa le graph kade sidwebe khona la, f b minus fa over b minus a, change in y over change in x. Lokho asithi ke leli point u2 no 3, bese sithi leli u5 no 7. Asenze ke sibone. Uma sithi ke change in y over change in x, sizothi 7 minus 3 change in y loyo, ngoba ama y variables abo ukuthi leyo sibili u7 i y variable, leyo kuqala u3 i y variable, bese la kwesibili ku5 minus 2 ama x variable ethu lawo, bese 7 minus 3 u4, 5 minus 2 3. Ngakho ke i-slope sale graphic esiqeda ukuyidweba u4 over 3 kwaphela ke. Ayikho into enzima ngama slopes, besenza nje ukuzikhumbuza. Asiqhubekeke senze amanye ama curve, sibheke i-slope sawo, sibone sizophuma ngani, sizophuma nani. Uyabona ukuthi kule graph esiqeda ukuyenza, uline umugqa wethu lo osudwebile as As i-curve noma i-slope sakhona uqondile, ngakho i-slope sethu si-constant, asishintshi, yabona. Kodwa la kule ngidweba ngakwesokudla isandla i-curve, yabona ukuthi umugqa wethu awuqondile, uyi-curve. Ngakho-ke i-slope sale curve sizobe sishintsha, izobe ingafani i-slope throughout le curve yethu. Nansi i-curve yethu sidwebile, nansi ne-point lethu lokuqala la sokuthola khona phela ukwazi ukuthi yini slope sethu. Nansi tangent line yale part ye curve, ebese nansi yangalana, ebese awuthi ngicacise ngishintshe umbala, nansi yabona ukuthi i-tangent line yethu iloke iya ngokuya guquka. I-tangent line phela umugqa oqondile osetshenziswa ukulinganisa i-curve, ukuthi i-slope saleyo curve. Umugqa oqondile ukulinganisa i-slope saleyo curve. Nansi tangent line yaleli point eliphephule engilidwebayo, ebese leli point awuthi ngidwebe i-tangent line yalo, nanti. Yabona ukuthi yangokuya le tangent line yethu iba more and more steep, ukuthi inyuka iya ngokuya iyanyuka nje besiqhubeka kwi-curve lethu, tangent line yethu iyona ke leyo. Sitheste ngama-point amabili ukuze sithole i-slope. Asiwathole ke ama point ethu amabili, ebese ke siya-substitute njengasekuqaleni, sisebenzise i-rise over run formula yethu, ebese ke siphuma phela ne-slope nje njengasekuqaleni. Bona ukuthi akunzima. Nanka ke ama tangent line ethu siwadwebile. Nansi, awu thi ngidwebe kahle ya y axis lena noma i-f of x axis, ebese ke nansi x axis yethu, y noma f of x axis, nansi x axis. Nansi i-curve yethu esizobe sisebenza ngayo la sofuna i-slope sayo. Nanti point lethu lokuqala soqala ukulinganisa i-slope sethu ngayo, ngoba phela siyangithi sidinga ama-point amabili ukuze sithole i-slope somugqa noma se-curve. I-point lethu lokuqala leli sizolibiza ngokuthi u-x ebese ke sizodweba elesibili point lethu eceleni kwa x. Sizothi ke u-x leli point eyothi ngilimake kahle libonakala la. Sizothi ke point lethu leli sizoliqamba silibize sithi u, awuthi ngithathe ipeni lami, ngoba i-point lethu lesibili ke leli la sithola khona i-curve yethu x plus h. X plus h ngoba nje ngizikhethele nje h, ungathi wena x plus g, x plus z, x plus f, mina ngikhethe nje u-x plus h. Igama lale curve yethu f of x, I'm sure sesiyazi manje ngoba sifuna i-function ka-x lana. F of x futhi kusho ukuthi yenye i-y value kale curve yethu x. Asithi x prime x naught, x prime x naught, ndibona x naught igama laleli point lethu. Bese lana sithi ke f of x naught plus h. Yeah. Ngoba ke sesinawo ama point amabili sesingakwazi ukuqala sibheke i-slope sethu, ngoba phela i-slope silinganisa i-curve phakathi kwemigqa, phakathi kwamaphoyinti amabili. Nangaka amaphoyinti amabili we-x naught no-x naught plus h. Uma si-zoom apha le curve esiyidwebile izoba nje. Nansi i-secant line yethu lena. Secant line x naught no f of x naught. Nanga amaphoyinti ethu amabili. Ebese ke lana U-x naught plus h. No, f of x naught plus h. Yeah. Ngidwebe lokhu nje ukukukhombisa ukuthi uma ngase sisondeze isithombe sale graph engidwebe la eceleni ngakwesokunxele isandla izophuma injani. X naught, comma f of x naught, bese enye u-x naught plus h, comma f of x naught plus h. Change in y over change in x. Asisubstitute ke sibheke islope sethu ukuthi sizophuma noba. Uma usukwazi ungangishiya wena sibone ukuthi ekugcineni sizophuma nomphumela ofanayo yini. Sithole islope sethu. Change in y sithe u sibhale yilokhu lokhu kulihlazana. Sizobhala ke sithi f lokho esengik-underline-ile kulama point ethu amabili, leli lesibili point angithi ngoba siqala ngaleli lesibili ngoba sithi y2 y2 minus y1 over x2 minus x1 noma change in y over change in x. Change in y ke uthi f x x naught plus h minus x naught plus h minus f x naught change in y loyo, ebese ke change in x wethu uthi x naught plus h, yabo nanko x naught plus h wethu minus x naught x naught bese sithe u change in x wethu loyo. Iwana ama point wethu amabili ke lawo azosinika islope sethu. Siqhubeke ke slope uthi ngibhale kahle slope se secant line sithi ke f nakho f x naught plus h minus f x naught njengoba kade sishilo la phezulu f x naught over x naught plus h minus x, x minus x naught minus x naught u h, x naught plus h njalo minus x naught sizosala nobani no h kuphela. Ngakho change in y over change in x sizosinika no f x naught plus h minus f naught over h. Saqeda ukuthola islope sethu lapho. X naught plus h wethu nanku lo ebesisebenza nawo. Lo h ngithe kuwena ngivele ngawukhetha nje ngoba phela u ngeke ukwazi ukuba x naught lo x naught plus h kuphela nje ngoba phela uyabona ukuthi awukho ncamashwili la khona khona x naught useceleni kwala khona khona x naught, ngakho kusho ukuthi khona into esiyi-addile kulowo x naught ukuze sifike la esifike khona. So sike lento esiyi-addile ku x naught ukuze sifike ku x la sikhona, so to h lo si-addile, ngakho yikho sithi x naught plus h. Nanti curve yethu besifuna islope sayo lokhu ukuthi f x naught plus h minus f x naught over h. Isona slope sethu ke leso. Nasi ke islope sethu sasithola. Ngiyathemba uyabona ukuthi kulula kanjani ukuthola islope sethu ukuthi usithole kanjani. Asithi ke ilimit uma u-h u-approacha u-0, sifuna ilimit ka f of x naught plus h minus f of x naught over h. Sifuna leyo limit ke over change in x or h. Ilimit ka f of x naught plus h minus f of x naught over h uma u-x u-approacha u-0. Angithi siyazi ukuthi asiwuthinti uma sifuna ama-limit leyo number esiyifunayo, siloke siyisondela nje, siloke siyisondela ukuze sifike u-0. Ngeke sikwazi ukuthinta ngoba kusho ukuthi izoba undefined i-equation yethu. Sizoloke siwusondela kodwa u-0 sibone ukuthi siphuma noba mhlawumbe singathi 0,0000001 noma singathi 0,0001, uloku usondela, uloku usondela u-0, kodwa ungawuthinti wona u-0, ngoba phela izoba undefined i-function yethu uma siwuthinta. Nakho-ke i-derivative ye-slope sethu sika-f, f prime ka-x, iyona lesi kade sisifuna la kule curve esiqeda ukulidweba lana. Njengoba sitholile ukuthi f of x naught plus h minus f of x naught over h, iyona-ke i-function ekade siyifuna. I-slope sesisitholile nasi, ebese-ke i-limit nayo sayithola nayo.